Ngiyandingelela abantwana benkosi uNkulunkulu kithi ephileni lamaNazaretha. Ngizocela umfundisi Ntombela waseduma besabe angifundele umthandazo wesabathi inkosi imbusisa. Isandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha. Isihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane. Senkumbuzo yokuzila. Inkumbuzo kaNkulunkulu. Ngiyaphinda ngiyandingelela amaNazaretha amahle enkosini. Amen. AmaNazaretha nina anisisekelo somhlaba. Nkosi yamakhosi. Amen. Uma ningithanda ngeqiniso kuyobe kusho ukuthi ngithanda baba mkhulu. Nkosi yamakhosi. Futhi uma ningithanda ngeqiniso kuyosho ukuthi ngithanda umkhulu ilanga. Futhi manje ngithanda ngeqiniso kuyobe ngithanda umkhulu inyanga izulu. Kanjalo futhi manje ngithanda ngeqiniso kube ngithanda ubaba ongizala uThixo lamakhosazana. Ukushisa yini? Ngishisa ukuthi ufika umuntu la ekhaya ehamba wehle angimthindi mina yibo laba engihamba nabo abangembethe abamthindayo bese sukuma. Nani-ke amaNazaretha manje ngithanda ngeqiniso lokuthandazela abantu basukume. Ningabi-ke nokuzalinyeza, ningabi namahloni. Noma-ke mhlawumbe kukhona isifo ugulwa kwamakhelwana othatha umNazaretha. Thatha isicephu, thatha iBhayibheli esihlabele ushone khona ufike umthandazele lowo muntu. Ubize igama likaShembe nje uyofika lowo muntu. Nkosi yamakhosi. Mawubiza uShembe uyiNazaretha uyashesha ukuphendula futhi uyashesha ukuzwa futhi uyashesha ukuphendula. Ngesinye isikhathi sahamba namaNazaretha saya
enyokeni. Wasifika enyokeni sase siphatha inkonzo saqhubeka nayo inkonzo kwaba ifika esiphethweni yaphethwe inkonzo wase sukuma ongangezwe lakhe umdlokombane sibe sibuzile esebika ebikela nina amaNazaretha uthi sesifile isomiso imfuyo yafa kufa nkomo kufa mbuzi esikutshalile kuyasha emasimini naku sobulawa indlala ebikela nina njalo amaNazaretha ngase ngithi mina ke siqedile umdlokombane ake siguqe amaNazaretha ake sithandaze sicele uNkulunkulu ubhombela umkhulilanga umkhunyazi babothingola bakho ukubanike basiphendulele sicelo sesilo wasekuthandazwa wasekuguqwa kuthandazwa wathandazwa kwathi makuphela umthandazo asekithi mina amen ngesikhathi ngithi amen abantu bevula amehlo laliqala likhuphula amafu Tenga kaphela isikhathi sangana selidedela kuba nina amaNazaretha nina inoNkulunkulu ophilayo uyashesha ukunizwa shesha ukuniphendula enakwenza enyokeni yafisa ukuthi ngikwenze emhlabeni ngoba ngiyabona nje kulo nyaka ka2024 amaqembu ezombusazwe ayabanga maningi ngicela kube yini na ke amaNazaretha ukuthi mangani ngoyena umthandazo nowabeke emthandazweni uthi ene noma ngabe kunjani bayenze into noma behlukene kodwa kube ngathi abamuntu oyedwa bathandane ngizazocela ke umfundisi angifundele incwadi kwabaseFilipi lesibili 2:3 Bunani uvele Bonani uvele Zuzuli Zawatu Uzubu
bese ngisho incwadi baba ba awuyisho nengenzi lutho ngombango nangodumo lwezwe ingezi lutho ngombango nangodumo lwezwe kepha ngokuthobeka sishaye sengathi abanye bakhulu kunani kepha ngokuthobeka nishaye sengathi abanye bakhulu kunani ngisho emaqembini lawa ezombusazo ngwaphi inkonzo ukuthi ungabibikho othi imkhulu kunabanye futhi bangezi lutho ngenkani nangodumo lwezwe benze ngokukholwa yonke into ngokukholwa uNkulunkulu ubakhumbula ngoba mabenza izinto ngenkani lokho kodala ukuchitha kwegazi kusala kweyintandane kusala kwabafelokazi kanti kubalekile ukuthi into noma yipi mayenziwa ibe nomthandazo phakathi cele uNkulunkulu ngoba sonke nje basila singaba kaNkulunkulu siyabacelela ke nabo ukuthi noma inhliziyo mhlambe zizofika esiphethweni sokuthi sithuthuke kodwa sicela uNkulunkulu ababophe ngebhande likamoya babe into eyodwa Amen. bese ngiwonga ubuhle bomhlangano ungena namhlanje siya emaphethelweni ngibona konke kusahamba kahle noma kwake kwaba khona ke ukuphakama kwamaphaphu kodwa ngoNkulunkulu esimkhonzayo elo demon lashabalala Amen. kwaseheleza ke umoya wokukholo nokholweni ngoba kuyenzeka kube khona umsindwana omncane kodwa masihlala phansi sibuyisana sibonisana wayisho njalo baba wami ongizalayo wathi makhona la ngabonanga wona ngasolinyana ohlala phansi nibonisana uyawehla umoya kaNkulunkulu unikhulule ngoba uNkulunkulu yena nina nikwazi ukuzenzela izinto nenza izinto ngolaka uNkulunkulu umnene yonke into ayenzayo imnene bese ngibonga ke nokuhlanganyela kwenu abantu baseGoli nibe munye owasekuthuthukweni nowasethemba lethu nenza into ngokuhlanganyela kwangithokoza kakhulu ngofuthi waphuma emlonyeni womfundisi uDlomo yabona nje ngikufundisile kuyezwakala uma ethi umuzi wasekuthuthukeni umuzi owodwa nomuzi wasethemba lethu into eyodwa leyo Amen. Amen. mayesho lawo mazwi noma lawo maka ngazizwa ngikhuleka ngaphakathi ngoba mina mangibuye lapha mbweni ngisuke ngizofundisa nina ukuthula ukuthobelana nokuhloniphana nokuthandana ngaphinde ngasengibona ukuthi idimoni ebelinihlakaza linqoshiwe uphinde ungifundele mfundisi lapho amahubo amahubo 108 verse 1 ya 5
Uguyasa esitela inhliziyo yami iduduzekile uNkulunkulu. Inhliziyo yami iduduzekile uNkulunkulu. Izokuhlabelela. Ngihube. Ngisho nomphefumulo wami uma nginibona nihlangene nemoya nje ujabulile.
ukuthi angihlabelele ngithokoze ingane ngoba niyatshengisa ukuthi ene noma ngabe khona umubi ongenile phakathi kwenu kepha-ke ophambi kwenu uma ecela ukuthi bantwana baNkulunkulu ibani munye niyalizwa izwi lakhe. Ngiyabonga amanazatala igudi engibona namhlanje engathi ngangafika lutho lutho leluhlukanise lento. Kubeka baba Vukani lugubhu nehapu. Vukani lugubhu nehapu. Iza kuvusa ukusa. Iza kuvusa ukusa. Iza kubonga phakathi kwenu phakathi kwabantu Jehova. Ngiza kubonga phakathi kwabantu Jehova. Idumise phakathi kwezizwe. Idumise phakathi kwezizwe. Ngokuba umusa wakhe mkhulu phezu kwezulu. Ngokuba umusa wakho mkhulu phezu kwezulu. Nokwethembeka kwakho kuze kube semafini. Nokwethembeka kwakho kuze kube semafini. Phakama Nkulunkulu. Phakama Nkulunkulu. Phezu kwezulu. Phezu kwezulu. Inkazimulo yakho ibe phezu komhlaba wonke. Inkazimulo yakho ibe phezu komhlaba wonke. Amen. Amen. Ngiyabonga baba mfundisi. Ngizokubonga uNkulunkulu ngizokubonga phakathi kwabantu Jehova. Ngikudumise phakathi kwezizwe. Ngibonga ngoba ngakucela uNkulunkulu ukuthi baba mkhulu Bombela mkhulu ngalamalanga khunyangezi baba thinga lamakhosazana. Angifuni umsebenzi wenu lethi ufile esandleni sami. Ngicela ke ningipha amandla ngishumayezela abantu baseGoli. Ngibacele bathandane babe into eyodwa. Namhlanje ngibona konke lokho kwenza ngithi inkosi iqhubeke ingembathe. Engenzele kona abantu baseGoli ufanele nginibonge ngoba lo mhlangano njoba ula uthuthukile ufana nokuthi mhlawumbe ngabe usethembele into efanayo. Mina maNazaretha mangilana eGoli. Ngingubaba wenu nonke, abasethemba lethu abasethuthukeni, abalo lonke nje eGoli abangithandayo nami ngiyabathanda. Okuba buhlungu kumina ngiphatheke kabi ke mangibona ke nginibona ningazwani. Ngiyikhathaza ukuthi ngizoyenza kanjani le ukuthi lento ngiyenze ibe into eyodwa. Ngoba angifisi ngifuni futhi ukuthi lento kwababa mkhulu ifele ezandleni zami. Nani ke maNazaretha engihamba nani ngicela ukuthi lento siyiphathe kahle. Nane so sinivakashele ngiyacela labantu engihamba nabo nibaphathe kahle. Bayashesha ukuzwela ngoba sobevakashile lelizwe bayashesha ukuzwela bese bezobika kumina. Mabebika kumina ngisuke ngingazi ufanele ngenze njani lenyembe zingibambe ifuna ukuphuma ngeenkomo. Ngosuke sengasekho kufanele ngitshela kuyena nabo mabe sebesukela ke sekhona madodoni beza kumina bese beza ukugcina.
kuye ukuthi angikhale kodwa manje bese ngiyibamba uyamanaza akulula ukuma phambi kwenu kuyinto nesisindo kuba njengamanje nonke nje banila kuzothi ngaphela lenkonzo bese niza kumina nizocela ikhanda elilodwa lithola yonke insizwe niyabona kodwa leyo nto kodwa-ke ngeqiniso-ke lisuke liyathwelwe yimini izinto enziyibi sithwelwe yilaba abangembethe mina nginika isibusiso bona basuke sebephendulile ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka umuntu ezila ukuyalelwa ekade izinto ey'thize ezimphethe kabi kodwa angaqala nje ukungena lo mgwaqo eza la ekhaya azizwe eselula ngoba phela ushembe ukuphila la ekhaya masithandazela umuntu asimthinti uthintwa mhla ibhabhadise umuntu la ekhaya hayi mayithandazela la ekhaya elinye ibandla lelihlukile kwamanye abantu linengubo yakhona yokuthandazela ephathwa abashumayeli abamthinti futhi lo muntu ogulayo bambhula ngayo le ngubo azasile ngiyacela-ke manazareni nithi sithi wathi babamkhulu le nto mayeke yonakala le nto weyibuza kunina asenze kahle-ke manazareni phambi kwaJehova ukuze le nto kaJehova ingonakali ningamvumeli-ke emanazareni usathane angene phakathi kwenu ngoba usathane angeke ahlale le kude ngoba abale kude sewabazuza asebeselithe abazuze yinina nilwanike naye nilwe namaqhinga akhe unamaqhinga usathane bese phakathi kwenu ngiheleza umoya wokuzwana nothando ngicela-ke lokuzwana engibona phakathi kwabantu baseGoli ukhule njalo makukhona la ningabonanga khona ngasolinye angisho abaseGoli kuphela ngisho amaNazaretha nje anohla wayethi umzali wami ubaba uThingo manje ngabonanga kahle ngasolinye anohlala phansi nibonisane nilungise lapho bonakale khona bese niqhubeka nilandela uBhombela ngoba njengoba silana size emsebenzini kaBhombela amen ayikho indawo eba nabantu abaningi angaka kube ngaholwa lutho khona uholwa isibusiso abantu bafuna bebaningi angaka ukhipha amabhasi mina ngikhipha ngisho isendi nize ngeyindlela ngeyimoto zenu nanga ukugibela kodwa nize ngoba nazi ukuthi la khonani
Ngingaze ngikhohlwe ngicelela laba ke abezwe udumo likaShembe namaNazaretha. Asibuhlinto yakhona ekuthuthukeni. Abangayigqokile kube mhlophe. Ubani konke abezi ngakho la ekhaya. uNkulunkulu azabakhumbula. Amen. Yabona le ndlu ayigcwali. Futhi ngeke igcwale inqwaba eseza isazophenduka. Ntombe nje kusasa uzobehambe uyobabhabhadisa. Abantu sebeyibonile ukuthi nasi indlela eyayikuphilini. Manje nina ke nikhona bamukeleni ngezandla ezimhlophe. Nibaphuthande bangasabi. Bazizwe besekhaya mabephakathi kwenu. Namhlanje eManazaretha umhlangano uyavalwa. Sizovuna izithelo zokukholwa kwethu. Niyabona wonke umuntu ola ngaphakathi kwalamatsha amhlophe. Usesitholile isibusiso. Mayesiphathe kahle lesisibusiso sokungena nje ethempelini alalela inkonzo. Wangasona, wangacunuka, wangathukuthela, wanganyathela muntu. Uyohamba naso lesibusiso siyomsebenzela ekhaya. Mina njengoba ngipha angizile ukuzonishumayeza. Kepha ngizonivuselele ekholweni elivele nawo vele ningabanazatha angcwele nina. Kepha kuyenzeka ke umuntu aphume sephakathi ebungcweleni. Kuvumela inhliziyo yakhe imdukise. Kanti yena isona kufanele ube nabangani. Ngoba nabo abangani bayakwazi ukukhipha umuntu wekholweni. Bamfundisa indlela zobumnyama. Bamtshele futhi ukuthi bona abadala la ekhaya. Ayikho into abangayazi. Munye kuphela onokwazi ukuqonda la ekhaya. Mawuthi ayikho into ongayazi ekhaya, uhlakanipha udlule ingqondo yakho. Yeneliswa yilo uNkulunkulu akuphe kona. Omunye ukalwe nami nje ikomo. Angafuni ukuzwa. Mani mtshela anitshele. Akhuzwe ngapha nangapha. Omunye angafuni ukuphatheka.
alo nabaphathi bakhe abefundisi akuliwa nomfundisi weManazaretha mfundisi futhi akathethiswa icala abangaphansi kwakhe mangabe kwenzeka umfundisi enecala kufanele nimbike kuyimi bese ngumcela ngombonisa ngoba uNkulunkulu wasidala wasibeka lo mhlaba wosizi sonke siyaduka siyaphambuka kodwa ke iniyala lo umfundisi akathethiswa inhlayisuthi icala sengukujwayela ukuthi umfundisi athethiswe inhlayisuthi icala ithi inhlayisuthi ayimfuni umfundisi kanti umfundisi okabani uzabe umfundisi egcotshwe ubani abe umfundisi kabani mase uzothi inhlayisuthi ayimfuni umfundisi thandana abagcotshwa benu Amen. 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 bese-ke manje lo okunye aphela eyamanga ebandleni amanga nje owodwa ayalibulala ibandla amanga nje owodwa ayalibulala ibandla ngoba usuke wakha into ekadingeka uyakhibe khona ungifundela lapho Izaga 29 verse 1 Yedua Yibusini Baku
uyifunde baba masitholile baba umuntu osolwayo onentamo elikhulu kodwa onentamo elikhulu kodwa uyakuphulwa ngokuphazima kweso uyakuphulwa ngokuphazima kweso engenakuphulukisa baba akafuneki umuntu okhuzwa njalo esontweni uthi kuyeke lokho aphinde lokho ngoba umuntu osolwayo onentamo elikhulu usho ukuthi usuqinisa intamo uqinisa ikhanda uyakuphulwa ngokuphazima kweso ungesenakuphulukisa angekho seyokudabukela ngoba uzenze wena bahlonipheni abaphathi benu babenitshela into yenzane leyo abenitshela kona ngoba abaphathi benu babekwe ngentando kaNkulunkulu babekela ukuthi bafundise nina indlela ekuphileni nendlela yokuphilela nabanye abantu abangewona amaNazaretha uzwe abantu bethu basamfunda sebefuna umfundisi wabo unjani-ke wena umfundisi into enizomenza udori uPopayi ngoba lo bewushemba lisamfuni Hloniphani abaphathi benu ukuze ningaphumi endleleni kaShembe. Sengiphethe abantwana baNkulunkulu. Ngicela niyiphathe kahle le nto yini. Ngoba lento yenu isazosiza umhlaba iyona eyokhulula umhlaba. Abasho abanikazi balo uNazaretha bathi la emhlabeni ziyophela zonke izinto ezikhona emhlabeni yinye into eyosala uNazaretha. Mhlaba wonke maNazaretha nazi tuzophela la. Nkosi busiseni kuzwile. Sizovala inkonzo yethu yamanje. Ngisihlabelelo sekhulu ama-25 120 sizocela uMshmayeli umchunu waseNamani sikhola isihlabelelo inkosi imbusisi. Nkosi busuphama wangcwele.